Kusenzima ukwamukela emndenini wephoyisa ukuthiwa libulawa ngunina wezingane zalo ezintathu zangesonto. UConstable Nsindiso Ndlovu oneminyaka ngo-28 wasebhambayi eNanda uthi udutshulwe wafa ngunina wezingane zakhe ezimbili emva kwengxabano. Kulesi sigameko uthi umsolo wenezinyanga ezisishiyagalombili ekhulelwe ebuye-ke wasidubula naye ekhanda kodwa-ke wangafa. Ngokusho-ke kwelungu lomndeni elingudadewabo kamufi uNkosikazi Zinenhlanhla Ndlovu, umsola usesibhedlela kanti uhlinziwe wakhishwa ingane isaphila. Echaza uthe yize-ke bengenalo ulwazi oluphelele lokuthi lezi zithandane bese zithandana iminyaka elinganiselwa kwemithathu sibangani, kodwa-ke phambilini zike zabanga ukuthi umufi kukhona kwesifazane amkhulelisile. Ngokolwazi lwethu besithi-ke bakhulumile badlula kulokho. Manje uma sekwenzeka kanje sisesididekile, kusho-ke uNkosikazi Ndlovu. Elandisa-ke iphephandaba isoleza ngokwenzeke ngosuku lwesigameko uthe bavuswe umsindo wesibhamu esiqhume kaningi. Siphumile kodwa-ke sangabona lutho sabuyela endlini ngoba-ke besizitshela ukuthi-ke isibhamu besiqhuma-ke emgwaqweni, kusho yena. Uthe ngemva kwesikhashana babuye-ke bawusola umqhaza ukuthi uNdlovu uthule-ke ngaphuma endlini uma kukhona ukuqhuma kwesibhamu okwenzeka endaweni ngoba-ke ujwayele ukuthi aphume-ke ayobheka. Sibuye ngasendlini yakhe ngaphandle sammemeza kodwa lutho ukusabela. Chaza-ke uNkosikazi Ndlovu obekhihla isililo uthe bagcine-ke sebesebenzisa iwindi ukujombela ngaphakathi endlini bafica uNdlovu eleleke phezu kwethantala legazi embhedeni engakhuluma edubuleke-ke endaweni eziningi. Unina-ke wezingane zakhe yena-ke ubehlele egunjini lokugeza naye-ke elimele, yena-ke ubesakwazi ukusabela umabizo, kusho uNkosikazi Ndlovu. Uthe-ke baphuthunyiswe emtholampilo wendawo lapho kufike khona kwathiwa khona uNdlovu useshonile. Kuthe umsolwa yena-ke udluliselwe esibhedlela iMathame kanti okuyilapho afike wahlinzwa khona wakhishwa ingane esiswini. Uveze ukuthi kumsolwa ubenguweta-ke kwenye yamakhasini aseThekwini kanti umufi ubesebenza intuzuma ophikweni lokuphenya amacala odlame lwasemndenini, ukufika kwezingane, amacala-ke aphathelene nocansi.